Ngayikhetha inkosi yasebuhleni uNyazi. Amen. Isibongo sami ngwakwaShozi. Ukudabuka ngidabuka eMangangeni. Ngiyabonga bamadondo unginike ipayipi. uNkulunkulu ehlangene ngaye. Hlangene ngenkinga. Yayithi indoda engizalayo umhlwazimamba wasezulwini. Ithi ngiyanizwa bafana kaningizwa ukuthi ngithini. Umhlwazimamba lo wasezulwini. Nikhona nje emlandweni. Akekho umuntu okwashaya umhlwazimamba. Umhlwazimamba ushaye noma kuthiwa wazi kangakanani. Inyanga yezulu ibigijima la ethempelini. Itshuze ithi tshu. Isho njalo kubaba ethi umhlwazimamba. Ngenye imini lapha ekhaya likababa umfowethu ongilamayo waganwa. Aganwa intombi yeloma eyiNazaretha. Amen. Ningakwenzi lokho engikhulumayo. Anoganwa intombi zamaNazaretha uma ningamaNazaretha. Kwalotsholwa kwakuhle kwaphelela. Wayesefika umakoti eletha ingqiba masondo ekhaya yangena ngesabatha ebusuku. Ikhona indoda engizalana noma bakhona baphila nathi sikhona nje sonke. Babuqazana ngengoma kabantu endlini kwaze kwasa. Ngoba ngakithi kwaziwa ingoma nje ayikho engiyazwa ngakithi. Kwathi uma kusa kwadliwa-ke kwaphihlizwa-ke kwenziwa wonke lezi zinto ey'phihlizwayo. Bayiqala phansi ingoma abantu. Engabe bayahamba baqala la bebeqale khona. Kwakhona bafika ekuseni bathi hhayi sizwile ukuthi nihlangene nathi sesifikile. Kwahlukana nje kukuhle kudelile. Nomakoti uMaZuma wagoduka waya kubo lapha ngasenqobane esikoleni. Walala umakoti kukuhle wavuka ngakusasa umakoti wathi uyahamba hamba egcekeni umakoti omfowethu mabehla bakubo washayela phansi wathula nje du wangaquleka wafa nya. Kade lethi ingqiba masonde lenginyongo yakithi. Babamba benza lokho abakwenzayo, benza lokho abakwenzayo. Kwakunendoda ke lapha ngasekhaya eyayikwazi ukwenza izaba, eyayihlobene nayo le ngane, yazenza izaba, bayibhemisa, bathi bayikhothisa, awuqaqeka umlomo, beshutheka la emakhaleni. Kwacaca ukuthi hhayi usiyabanda lo muntu, sefanele kubizwe abamakhaza bazomthatha. Kwase kuvela unina kamakoti wakithi uMaZuma, wayesethi hhayi hambani yobikela uyisezala. Bafe ntambama ngo-past 4 kuya ku-5. Ubaba kwengasheshi, wathi uma ukhuluma naye akhulume ngesidenga, uthi umthathane uyezwa, ehe kambe kumbe uma kunjena. Bathi bamxoxela umakoti ufile, wathi ubaba ubulawa yini? Asazi mtatane, umakoti ufile usiyabanda xa sithi ngaphambi athathwe imoto yamakhaza asize kuwe emlingani sizokubikela ukuthi ufile. Wathi oh, nimbikelile uShembe? Eyami ingane iNazaretha, eyenu iLoma. Kukhona nosasele kufanele nikwenze ukuze umakoti aphaphame. Bathi hayi akukho. Bathi ha, wasithatha uNazaretha wakho omfishanyana owawile yandwangu nje, ayina kuphela izilibandi ayina ingaqondi indwangu. Kanti kunalo mNazaretha ekhaya obethi mihamba ukhala ukhwasha khwasha khwasha. Ungathi ufake ubhodliyembe umuntu. Wase uthatha egwaqa egxalabeni, wasethatha isikhwama sakhe asiphathe esotweni sinamafutha, uvaselina namanzi. Wasethi kuma asambe. Wathi hey, wangibiza ngegama engangibizwa ngalo ubaba kuphela, ngeke ngilisho, ngiyosuke nijwayele. Akekho omnye ongibiza ngaleli gama, ngangibiza ubaba kuphela ngalo. Wathi sibani bani, ngathi baba. Wathi asambe. Wathi asukuma umfowethu kwaphela ingoduso yakhe, wathi hey wena hlala phansi awuzi lutho. Wena waphula umthetho lekhaya, waganwa intombi eloma, awukwazi kuke lapha, hlala lapha, wabulala igama likaShembe, sesolivusa-ke manje. Wamkhaqa nje umfowethu, wamjikijela lapha kuthi wasihlala umfowethu, wathi khahlahla, wakhala, wathi yini ekhalelayo? Ewu, aphuma nganquthuzela noma sayisadonibala, sadlula inqobane esikoleni, sangena kaZuma, balokhu bembambe. Uthe efika nje wethi ya kwenzenjani la? Hawu umakoti, umakoti wathi baba hey hey hey, landana amanzi, landana amanzi, landana amanzi. Bathi wafudumezwa, wathi ngafudumezwa, landeni. Bawalanda, balandana isifo, bayilanda, walandana ithawula, balanda. Wathi abakazi kumthinta umakoti, abamthinti, bamgeze yonke lento esemakhaleni, lezi nsizwa senifake zona. Hawu, babukana abantu endlini. Wathi ngithi mgezeni, bamgeza, bamsula. Wathi msuleni yonke lento nikopolota iphume emakhaleni. Wasegqoka lo mnazaretha wakhe onganakekile, osengingqi uma umbethi nansuku, ngathatha wami nami ngawufaka egazini, ngibuka abantu abasendlini ukuthi he he he, uShembe uzothwa namhlanje. Wasehamba ngamadolo, njengoba ngihamba nje uhamba ngamadolo. Wathi wasesonda kumakoti, wambuka, wasebeka amafutha la, ibhodlela, wabeka amanzi la, wasekhiphani lamanzi nojijela emnyango, bachitha amanzi ade esula umakoti. Wathi yini enye la endlini isewumuthi? Yini umuthi la endlini? Uthandaza phezu komuthi wena, yini umuthi la endlini? Wathi baba bathi abakaZuma kawukho. Wasethi oh akukho. Wathi baba, wasethi baba wethu osezulwini. Sathi sithi siyavuma, wathi hayi hayi hayi, salukuganga, angithandazeli iNazaretha, ngithandazela iLoma. Kufunakala nina balingani bami nibone ukuthi uShembe uNkulunkulu. Angithi nihlulekile, ukhona osafuna ukuzama. Bathi abakaZuma sihlulekile. Osedani ma uShembe ndombona, ngeke ashawu 9 ngambonile. Yasithi indoda enzalayo, yasithi sekushunyayezwayo ePhalameni, ubasindisile abaningi, awozanini izindlu abangena bejabhile, baphuma bejabula, awulalelani zizwe lonke, awozanini Kanti ngibheka ubaba sinomama sibathathu la endlini esingamanazaretha, ubaba, yimina, umama kuphela. Ngamona baba ejuluka kuzwele emNazaretha nawugqokile, wajuluka amanzi te, wasethatha amafutha wawagqisha kumakoti emakhaleni, wathatha amafutha wawagcobe la ey'ndebeni zomlomo. Wasethi akeze omunye walapha ekhaya angivule emlomo kancane kancane, ngiyawuvule. MaNazaretha, umuntu wamthemba uShembe. Wase bathi abantu hhayi asavule, abantu babamvuleni, ngifuna izinyo lakhe. Lavela izinyo, wasethela amanzi esivalweni sebhodlela le-Pepsi Cola, ayise Pepsi Cola. Walithi co amanzi emlonyeni. Walokhu ehlabelelile nje, wathatha iduku wayisula umanzi. Walithi co elesibili iqonde. Wasethi ezulu laba abantu abala endlini amaloma abakwazi ngena manje bakubona. Waselithi co elesithathu. Wasethi imbangi yokusa umndeni kaJuda ibasindisile abaningi. Ehla amanzi iconsi lesithathu, wakhwehlela umakoti omfowethu elele phansi. Uma wathi bamphusela amanzi, bamphusa amanzi, yathi indoda ezalayo asihambeni asishiyeni uShembe. Sikhuluma ngalo uNkulunkulu labangcwele. Amen. Sikhuluma ngoNkulunkulu walibutha leli sonto. Sesiqedile ngobhushi nangeyizenze. Sikhuluma ngendoda yalwa namhlanje kulala baba kaNgqondo. UNgqondo lo othi ophila lapha ekuphakameni. Indoda enzala yayikhona kwakuntambama ngesonto. Hayibo maNazaretha, ngaganga ngalomuzi. Futhi ngagangelo yazi. Ngagangelo yazi. Noma usuthi unema unganamelo yazi. Noma usuthi unema unganameli kuleli igceke, ubonga ukuthi sekukini lapha ekhaya. Lo muzi wasetshenzelwa. Ngithandile ubaba uNdebele mekhuluma iqiniso ngo-77 sahlala ekuphakameni. Ngo-78 kwayimba kukhulunywa indaba yasemaqadini, asifikanga emaqadini ngo-77. Ngo-79 kwafika uMabambo wasikhomba lapha ekhaya, yahamba umthatho wendaba, yahamba indlu indawo yafika gqinyeka itende lali-green yilapha ya. Yilapha ngakukhombisa wagxile kwentende li-green. La mgwaqo okhupha ngale kwathiwa ngale komgwaqo ushinya ngayizulu yeda kwakhe abashumayeli khathi bezongigada obaba uMbhele nangu baba uMbhele umvangeli ufakazi yibo bokuqala abaqala ukwakha ngale komgwaqo. Kuthiwa kwakhe abashumayeli abazogada inyanga izulu kuze kuse. Igcimele itende usuthi namhlanje wena uyazi la ekhaya. Waphila umakoti mfowethu. Waphila umakoti mfowethu, waqala wakhuluphala wamuhle umakoti mfowethu engazange kakhulu, kodwa nje ngikuthanda kakhulu uhlala iminyaka wazoyihambela nje seyihambela nje kule minyaka edlule kwaye mayihambela sekushaya isikhathi sakhe. Kodwa igama kaShembe bambona uShembe, baqala ukumhlonipha abalingani bakababa abakhokazi bethu. uShembe bamazi uShembe inyanga yezulu iwuNkulunkulu, alibonge igama lenkosi. Amen. Nali ipayipi.